Manje-ke mina-ke ngizoba isichuseke wena ubhizi nefoni. Eish, sorry izinto zomhlaba yazi. Kanjani izinto zomhlaba? Yazi lokho ngifikile nje la ngiyaqaphela ukuthi khona inkinga ngathi unayo futhi inkulu. Ungathanda nokukhuluma ngayo. No, ngi-right khuleka. Uyaqala-ke kodwa ubuya ngale ndlela these days. Kahle kahle ngihlusha baba wengane, uphumile ejele. Inkinga akafuni ukwamukela ukuthi sasihlanganisile kwaphela ngenkathi eboshwa. Ana-ke ufuna ukwazi iqiniso lalento. Waboshelani vele lo mbhemi lo? Kuningi. Kodwa aboshwa la khona ukuthi wanquma umuntu ngapha phesheya usuthu bemcimbini. Ayi, nabo bamiye kwamele bemgandayo. Hawu, ezitembi kanje. Ayi mina wangeke impela kuthiwa wakithi lo muntu ambulala. Ayi wangeke mfowethu, hey, ngeke. Wayothi thathwa umthetho nje mina ngabe sengimgxobe kakhulu. Angiphathi-ke futhi-ke mina ngoba siqhwekeza kanjena nje siyifamily. Ish, usho ngoba ungazi. Manje ngizathiwa uyaquga ngapha umphathi sengoba uqeda umbulala. Angazi kanjani kanjani ngazi. Anginankinga mina nokuthi nizele ingane. Engingakufuni ukuthi bese sezococa mapheko kothando lethu bese kuthuleka kanjalo nje. Ngeke-ke. Uyingozi leya muntu mzo. Akayivala ukuyisho sidala impilo yomuntu. Kuyena kulula ukubulala umuntu maqeda ngamndaba zaluzo. Akunandaba phela lapho. Uma kulula kanjalo nako ekulula. Uvulela i-protection order lo muntu lo. Ungasondeli eduze kwakho. Kulungile ngizokwenza lokho. Ukuthi lede ngiphathaba ngoba yenzeka phambi kwamehlo enganyama. Isiyabona futhi sikhulile. Cabanga, sengisaba nokuthabaza ngedwa la emphakathini ngoba ngimazi ukuthi uhlelani ngami. Wena wayi ungavele ubanikeze ingane maqeda unyamalala empilweni zabo. Cishe lokho kuyokusebenzela. Ingane nizodamane nivakashelana nayo. Ingane bayondla kubo futhi lokho okushoyo ngamanye ngiqala ngixisana nomama cause nami ngisaphethwe ekhaya. Hayi ngiyakuzwa uma ngabe usho. Yazi ahlukaneni ish. Kulungile sona sami. Nami mningi umsebenzi engishiye ekhaya ulele. Ya ne angikhapheke ngibeke lapha yabo. Awu noma wengane yami, hey uyaphila kodwa mzali. Nitholile imali kaGelekho khona ngimthumelele yona. Wandoda konteni ngempela. Ukahle wena uboni sisakhuluma ezomndeni la. Awungiboleke uGel phela ezongibona ngeweekend kudala ngamgcina umntanami bakithi. Oh, usaqhubeka nalento. Awuyibone yakithi lengane noyibona ifana nobabwane. Kanti nibafuna noma bengane zabantu. Ukuxaxa nokuthamboxa bona lobo. Hayi ungaxhumani nomama ufuna ingane yakho. Angimithisa uma wakho phela mina. Kodwa ke nakube ngamithisa yena, still ngabe umntanami. Ngaba ngikuvumeli nje ungene ekhaya after 6. Mala Ndondo, ngitshela, ufunani ngempela kini? Cha, bengifuna sikhulume ezomndeni. Asuke ngesile ilunga lomndeni la. Mina akangiyindawo kodwa la. Angiyindawo phela. Oh, abakutshela ukuthi mina imali umosha imithetho le ngaphakathi. Wena ngiyakubona engathi uzoba yisango lokungibuyisela esehlalweni sami. Ngizocela sami. Ngizokufonela ke mawengane siyokwenza iquotation yempahla zengane yagodola. Futhi la uyabona ukuthi awuhluphi umuza mama. Awufonele 10-1 lapho. 10-1 amaphoyisa nje lapho. Bafonela ubatshentshi lomlisa wakho kudlwenileni. Ndondo ngikwazi ukwenza leyo nto. Lo muntu akenze lutho. Wena ngathi usungikhohliwe ukuthi ngubani. Ngizobala ka u3. 1. Okay. Use police station kwaceza singakusiza. Yebo, nikhuluma noshungazi wamnyana kwacela. Bengicela report icala rape. Hello? Kunjani Nsizwa? Ukhuluma nobaba uNdlovu la epolice station kwaceza. Ngabe uyena umzodludlu lo esikhuluma naye? Yebo, uyona baba uNdlovu. Nsizwa, kuvela ukuthi unecala le rape obekwelwa nakhona namhlanje. So ngicela uze la epolice station owumungezi sizoyizela thina kuwe. Cala le rape ubani baba lo
othi ngimdlongile. Yenza okukodwa ke ndoda ingachithelani isikhathi. Hallo? Hallo? Hayibo. Uthi ngidlongile. Ubani uthi ngidlongile mina ngidlongile mina.